Ya bafowethu, umuntu ukuze athole i-chance yokukuvandalize noma ukubhedleza nje empilweni, okumoshela impilo yakho nekusasa lakho, kumele abe closer. You understand? Kumele abe seduze umuntu ukuze akumoshele impilo. So, ngosukuba isilima nawe, uvumele wonke umuntu azi ngawe ngenxa yokuthi wena ubone lo muntu lona ehleka, lo muntu eveze lo mhlathi. Be careful, uzoba ne-problem. Abantu abahlekayo abantu abanenkinga eziningi enhlizweni, umuntu onenhliziyo ezimbi, umuntu onomoya omubi, ufihla konke lokho kumbi ngesmayili. Baqaphela abantu abanjalo. Umuntu umbone ekuhlekela, be careful, ngakuluma nomuntu. You understand? Ngoba siphilela i-chance, ngoba ngiphila mina ngiphilela ithuba and ngimekha sure ukuthi ithuba engilithola ngiyalisebenzisa. Wambheka nawe umuntu osondela kuwe ukuthi iliphi lelo thuba alifunayo, ufuna ukukwenzani, ngoba akekho umuntu ongasuka endaweni yakhe eze kuwe engafuni lutho. Mina ngiyabazi nje bonke abantu abangihlekisa beshaya enhlizweni and ngeke bangithole futhi. Uyabona? Ngiyabazi nje bonke. Nabasazoza ngiyabazi ngoba ngiyazi, ngibafasa ngebhande elilodwa nje, babhanqa ngebhande elilodwa bese ngithi ayisebenze, bese ngihleka kakhulu. Thank you.